Camagwini ninjani? Sikhona uMakhosi Mkhize lo okhulumayo. Ngiyacela ukuthi usubscribe kwi-channel yami ongazi usubscribe kuyona. Manje ngicela ukukhuluma ukhamba lesiZulu. Ukhamba okuthiwa uMamSamu. Ukhamba okuthiwa uMamSamu. Into engicela ukuyikhuluma ngokhamba kuthiwa uMamSamu ukuthi ukhamba luMamSamu nalo aliphuzwa inoma ubani. Ukhamba eluMamSamu ukhamba olusuke libalulekile kakhulu. Ilona khamba olusuke liyingqikithi elikhuluma nabantu abadala bakulowo muzi. Asithi kade kuhlatshiwe lapho kugayiwe noma khona umcimbi kade bewenza bazokhuluma nezinyanya zabo. Izinyanya zabo ila isuke ziyonamathela khona kulolu khamba lolu kuthiwa uMamSamu. Wena uma umakhelwane umncane usalindele okuhle empilweni yakho, awuphuzi uMamSamu wasemzini yabantu. Awuphuzi ukhamba lesiZulu lele kade lihleli emSamu lasemzini yabantu. Ngisho kungathiwa ikini. Uma umncane awuphuzi uMamSamu wakini uqobo ke angiphathi mase kusemzini yabantu. Uyophupha uphele nya uthi finish ngenxa yokuphuza uMamSamu. Isizathu esidala ukuthi sikuphuphise uMamSamu yini na? Yingoba lola khamba kusuka abantu bezokhala kulona, bezothukululela kona inkinga zabo eziningi ezinkulu. Abanye babegwazana bephehlelana amanzi omnyama, abanye bazocela uxolo ngalolu khamba. Ukhamba olusuke luyingqikithi yabantu abadala. Bese uyafika wena uzowuphuza lo MamSamu wasemzini nabantu. Izinto zakho uzoyibopha uzozithi ngqi ngokhala. Awuphuzi uMamSamu wasemzini nabantu. Ngisho ngathiwa wakini mowumncane awuphuzi uMamSamu. uMamSamu ubekelwa umuntu osuke elungele ukuphuza lo MamSamu. Ngaphandle mekuyisa wena uyisangoma. Uzenzela wena, akekho omunye umuntu ongaphezulu kwekhanda lakho kini. Usungayiphuzela wena lo MamSamu. Kodwa noma ngingathiwa uyisona isangoma kini, ukhona umuntu omdala okumele oyidlozi lakho. Awuphuzi nawo lo MamSamu. Ungawuphuza ngalesikhathi sakugcina lezinto lezi enisuke niyigcina ekusuke kuphoqa ukuthi ivele nonke lolu khamba niyaliphuza. Kodwa kuba nomuntu omdala omelele ukuphuza uMamSamu. Izinto zethu zibhidene zithe kakhulukazi thina abantu abansundu senza izinto ezingafanele ezingaphezulu kwethu. Ngesikhathi uthatha lo MamSamu uyawuphuza usamncane, abantu abadala bayitshela ukuthi wena vele usuhambe ngokwanele ebangeni lasemhlabeni. Sebeyasuka bazokuthwesa zonke lezi inkinga. Uyabona kusasa impilo yomuntu ayisaqhubeki, ayiphumeleli, omunye uphenduka ukuba iphara. Ziningi izinto ezenza ukuthi izimpilo zabantu zingayi phambili. uMamSamu okunye okukhulu okwenza ukuthi impilo yomuntu ingaqhubeki ngokuphuza uMamSamu. Angiphathi ke kwasemzini nabantu kumbi kakhulu. uMamSamu awuphuzi ngoba impilo yakho uyayibopha uMamSamu. uMamSamu awuphuzi isinoma ikanjani. Uyabuza ukuthi ungabe ungifanele yini lo MamSamu. Ngoba kwenye indawo makuwukuthi abanayo umuntu ozobaphuzela uMamSamu, bayahamba bayofuna umuntu osibongo fanana ozobaphuzela lo MamSamu othembekile kubona. Noma idlozi labo lifike likhulume kubona, ngoba abanye abantu bayabethwasa umuntu athwase akasanabani. Lizofika likhulume kuyena ukuthi sicela usibanibani asiphuzele uMamSamu wethu. Lowo muntu ingoba usuke emnene kubona, bayazi ukuthi yindaba bekhethe yena, futhi usuke enalo idlozi impande yakhe lowo muntu abasuke bezomkhethela lowo muntu.
ukuphuza umamsamo ongahlangani nawo usamncane ngokweminyaka yokuphila lemhlabeni nesigaba sokuhamba lemhlabeni kuyayibopha impilo yakho. Umamsamo awuphuzwa abantu abasebancane, umamsamo awuphuzwa uwena umakhelwane, ngoba uzophupha uphele nya ngenxa yokuphuza umamsamo. Ngiyabonga Camagu, uMamkhize okhulumayo. Ngiyacela usubscribe kwi-channel yami ungakwazi. Camagu, ngiyabonga makhosi.